Bonke kumphathi ohlelo ubaba uMsindazwe egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngibingelele uma egameni lika Jesu. Ngibingelele abafundisi bonke abaphakathi kwethu namhlanje egameni lika Jesu. Bese ngibingelela ibandla lonke egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ake shayeleni uJesu izandla. Hallelujah. Jesus. Jesus, Jesus. Hallelujah. Hey. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona wena wedwa. Oh. Jesus. Hallelujah. Hayi sesikhona. Bangahlala phansi abazalwane egameni lika Jesu. Amen. Angizaziseke bazalwane. Mina ngumama uSilindile uMacele. Hallelujah. Gida. Amen. Lokho akagida nje ngena ngalegcineni qala ucele bese kuyajoyina. Amen. Hallelujah. Ngindodakazi yale ekhaya bazalwane. Amen. Hallelujah. So nje uNkulunkulu bazalwane wangenzela umusa. Uyabona nje andalana legama elithi umusa. Hallelujah. Umusa nje. Hallelujah. Wangithola uJesu. Ngangihamba nami ngilwayiza nje. Ebazala ngiyiteenager ngihamba ngilwayiza nje. Hallelujah. Uyangibona manje ukuthi ngumama oshubile. Abazalwane angazi ngithi mina ngumama oshubile. Mina ngisho lento engiyaziyo mina ngiyibona. Futhi abazalwane babona ingqothofa ngazi. Angikho ke la futhi abazalwane khona into abayibonayo engqothofa. Kodwa mina nje ngumama nje angiboni ngumama oshubile. Amen. Bazalwane njengoba ngithi nje uJesu Nkosi yami. Wangithola ngilwayiza. Ngilwayiza. Ngifike high school ngiyokwenza ugrade 8. Ngilwayiza. Lashunyayelo. Ngoba lithi iBhayibheli kuthina thina esindisiwe liyamandla. Amen. Wafika kanjalo uJesu kumina. Ngikhumbula kahle. Ngangingakaqala ukuphuza ayikho into engathi ke mhlambe kwakhona ukuphazamiseka okuthile. Ngangingakaqala. Mhlambe bangangasindisanga ngase ngizoqala. Amen. Kodwa uJesu bazalwane umusa. Wangithola. Amen. Ngikhumbula kahle la engasindiswa khona ebandleni engisindiswa kulona kwathiwa uzoyibona uzoyizwa ngikhuluma ngani. Kwathiwa ukufunda iclass kodwa la ekhaya kwenziwa lento lekuthiwa ispiritual growth. Angithi wayibona. La engasindiswa khona ke mina sasingayenzi njenge group siyiclass. Wawuyenza one on one nalo ofundisayo. Amen. Kwakumkhulu nje odala. Sasimbiza ukuthi umvangeli. Kwakumvangeli uShangu usesenkosini. Ngikhumbula ngifike oqala. Ngangiphelezela abangani bami sihambe sidlala sasiphethe ibhola leplastic. Kwakude khona sihambe sidlala ngiyakhona. Ngakaqali bazalwane kusafakaza. Sihambe sidlala ngithe mase ngizofika ngakhona ngoba babazi ukuthi ngiyapi bangishiya bahamba. Yabona ngiyashisekela ngisanda kusindiswa phela ngithi ngizofunda. Wavela lo wamkhulu wafika wangibheka.
Ubavele wathi nasi istofu. Kwakule stofu lesesiphampwayo bazalana uthi iprima stove. Wathi nasi istofu wehle nogogo wakwathi uzosiphekela. Ngathi hibana. Hey, ngizofunda iclass mina upheka. Wathi uzopheka. Hayi, akasheshisa ke nami ngapheka phela ngijahela ukufundela. Uthe emva kwalokho wathi asithandazeni. Wathi ngizokubona ngesikhathi esilandelayo. Hey, ngagoduka abazala ngangicikekile. Ngoba phela mina nganginelesini ethile ngithi ngiyoyifunda. Ngagoduka ngaye ekhaya futhi vele ekhaya uma akekho umuntu ozongibuza ukuthi ufike wafundani wenzani. Phinda futhi ngahlalela ngelanga elilandelayo ngaye mase ngifika wafika wangihlalisa phansi wangibuza ukuthi uthi usindisiwe? Ukhethula uJesu wena? Okay. Angithi yabona le ndaweni kunezinto ezihanjwayo la. Ilaba abangangani. Phela wena mukhetha uJesu ngoze usasihamba nje izinto manje lithini iplan zokwenza njani? Ngathi hayi ngathula ngangaphendula walandela umunye. Uyazi ukuthi uma usukhetha uJesu ususindisiwe ukuthi awubi nesoka. Ngathi habi. Nayi indaba ikhulu abo. Hasho sikhulu okusengiyokusazolandela ukuzayo. Wathi uyazi ukuthi futhi uma usumzalwane uyanikela. Unikela ngamandla akho uphinde unikele ngemali. Ufisa usho ngalesikhathi mina ngisafunda vela nginamali. Nikela ngamandla akho nemali. Okay, ngivivile la ngilindele incwadi mina manje ukuthi phela siqale sifunde la. Wathi bye kodwa ngizokubona isikhathi esilandelayo. Ngathi hibu. Okay. Yayisaqala. Kwasa. Ilanga vula khona ingqondo uthi hayibo kanti ini le ngiyenzayo. Kwasa. Andilo wamkhulu lo wanofundisa iclass wekulandela. Laphana ngoba kwakuyisemakhaya wehamba ngehashi. Wawuvela usuhlele ekhaya ubone asithi qada lifika la. Uma kufika kwathiwa anikho nisemfuleni niyowasha uzoshona lapho. Nifike nihleli lapho futhi angeke azasho lutho abezolishumayeza uzovela efike ehlashini lakhe alibophele lapha bese yahlala la niwasho bese yanixoxisa. Angithi la so age group abahlukene khona nosesabadala insizwa la endaweni ziyashela zishele emfuleni. Uzofika lo mkhulu ayihlalele phansi nje ayibukele nje siyawasha la naye ayihlalele uzosima sebona insizwa athi uthi ngihambe ngoba manje le insizwa lezi zizofuna ukukhuluma la nalaba bala uthi ngihambe bese yahamba thathile yashilaka ahambe sho sededela insizwa ukuthi izoshela bese yayihambela ngesikhathi ehamba uya emzini la ekhona amadoda ebandla la lo ndawo angisho mina ibandla inkolo ngisho labantu labekuthiwa ozibonda abahlalayo baba madoda uthola ukuthi baphakamisa utshwala hayi lo mkhulu akanandawo futhi uzofika abagudluza hlale phakathi kwabo ngesikhathi idlula ukuhamba nayo uyadlulisa uyabanika idlula ukuhamba nayo uyadlulisa uyabanika akaphuzi yena ufike nje axoxe nabadlulisi uzosima sehamba ngoba sina sizingane sisemacele sobona wonke amadoda amanye seminge inyawo ekhumula igqoko ezibamba kanje kushuthi sethi akuthandaza bese yathandaza bese yahamba ngesikhathi ngiqhubeka ngifunda iclass uthi lalelake uma futhi ususindisiwe awuthuli uyahamba utshela abantu ukuthi uJesu umbone enzani la kuwena awuyika makhelwane uthi Jeff ubona la bhekisala kuwena ukuthi uzwani ubonani wena ubonani awuthuli kwezinye izikhathi khona ezinye izinkonzo ezazivela ihlelo uthiwa kuyonziwa open air kuyiwe esigangaleni ezitolo mase kushumayela lozobe shumayela noma lozobe phethe uhlelo aveze uthi ungcono banginikezwanga isikhathi ave kuzonikezwa lo kuthiwe sicela njengoba ade kwenziwa la nibonile la nconzo isibonele senibona ukuthi sicela bazofakaza kwathula kwaza usukuma lapha yana weza yayingangena makele lo wavela athi senizolalela ke kuzofakazwa avela jikele ngala ngeke uzingasho lutho phakathi kwabantu lapho ke angithi uyithina uzobubakaza bakubona nabasesikoleni nomakhelwane lapho nje awuna chance
Uyazibiyela uyathanda awuthandi uzokholwa la. Ngoba kusho wena wathi usindiswe nasesikoleni ku-SCO ufuna ubonakale lapha baze baqamba igama bathi umama umkhokheli mase bekhathelile lelo uthi umkhokheli bathi umama umfundisi mase bekhathele bathi umama umvangeli mase bekhathele bazolokhu benika bakunikeze nawe uthi so umama ubishop bakupromote bona. Amen. So ngifuna ukusho bazalwane ukuthi leyo kusindiswa ayiqali ibese iyayekwa nje. Ukuze kubonakala ukuthi uyakhula kubonakala nangendlela wena owenza ngayo nangendlela okhuluma ngayo. Amen. So namhlanje bazalwane into esizokhuluma ngayo ilula kakhulu. Amen. Ningaze nje nithi hey lo uthe lo mama lo umama ushubile kusho ukuthi hey sizozwenga into and futhi uzozwenga into uzoyibona ikhona ukuthi ayishuba ngafika kodwa nishubile yona. Amen. Now isihloko sesisosibheka namhlanje ilesi esithi bika kuJesu yonke into yenzayo ibike kubani? Uhlulwe yini? Bika kuJesu. Lapha kuJesu into engichaza ngakhona uwaqamba manga. Awufuka ukuthi baba ngiyabona ngathi sengiphethwe ikhanda ube unamanga uphethwe ukuthi kukhona into embi evubelwe enhlizweni yakho bese ufika kuJesu uthi uphethwe ikhanda. Leke bazalwane yokubika kuJesu i-one on one ayidingi igroup noma ayidingi isixuku ngoba isixuku le gama lelisi isixuku so kunabantu abaningi abanento ezihlukene enhlizweni zabo. Amen. So siyazibika abazalwane izinto kuJesu awuvele nje wenze noma kanjani. Amen. Hallelujah. Sesiyaqala ke manje. Hallelujah. Siqala ngale ndaba le kaSamson. Angifuni ukuthi umzalwane ngithi uSamson. uSamson uma ubuka lapha ekugcineni indaba yakhe igcina ngokuthi wanyakazisa amaphila alendawo ekuyona kwafa amaFilisti wonke naye uSamson wafa lapho. Ufa nje uSamson kunezinto eziningi asedlule kuzona. Udlule eyokuqala adlule kuyona udlule sesifeni sama wakhe. uNkulunkulu enikeza uma wakhe indlela azomkhulisa ngayo nendlela azomnakekela ngayo sesiswini ukuthi amnakekele kanjani. So igama lama wakhe kuSamsoni angilazi kodwa nje ave kumnandi ngoba khona ngimbonayo. Amen. Khona umzalwana lapha phakathi kwethu ngazi ubaba wakhe ukuthi uManoa. Now uma ke etshela kuthiwa uzomkhulisa kanje uSamson kodwa uqaphele ngoba uzobe engakabi nalento le ekuthiwa i-freedom of choice. Uqaphele lokho ukuthi ngoba esamncane uzobe ekhethelwa wena kunokwenzeka afike kwistage esithile uvela udonsa isikele lento nasesiyenza ushinqile inwele lezi athi uNkulunkulu lalela lana uzungayithinti kwawena kanti uNkulunkulu kunemfihlo ayifake la kuSamson. Kunezinto azozenza uSamson. Now uzabonakala lapha yana esenyakazisa amaphila aleya ndawo wekuyona eseboshiwe. Wayevele sengasenawo amehlo. Wayelimele wenziwe njani? AmaFilisti awakhiphile nje amehlo athi yabona lo. Awalahla le celeni. Wangasali nawo. Vele ukhishwa amehlo izinwele sezenziwe njani? Sezisusiwe. Nanka amaFilisti asephezulu kwakhe. Kuzona
zonke lezi zinto ezazikhona wayishiya zonke uSamson wayishiya zonke wazofika kuleyo kugcina ngesikhathi elapha bembophile esetilongweni lithi iBhayibheli izinwele zakhe zaziqala zenza njani zikhula inwele zakhe ngesikhathi zikhula ubuyele ingqondweni ukuthi kahle kahle mina ngivelaphi ngubani ngize ngibonakala sengile ndawo nje sengikhishwe namehlo ngubani iphutha lenzeka angifuni ukuthi iphutha angiyisuse lo ukuthi iphutha ngoba cishe uNkulunkulu wayazi ukuthi wenzelani amehlo abawakhipha ilawa lawo engikubona ngawe mina nawe sibonana ngawe kodwa lawa alapha ejuleni spiritual babe ngawathintanga ingakho inwele zaqala zahluma haleluya ngoba bezalwane into esihlangana ngayo noNkulunkulu akusona lesandla leso sibonayo ijulile lento le ijulile ungabona nje sashiye ezinye izinto useyibona ukuthi hayi cha noma ngingathiwani kodwa le iyaphila le noma ngingathiwana iyaphila le yabo yangiphilela ngiyiteenager ngiphilela ngeyouth ngiphilela sengomama ayisukanini madoda hayi hey iyaphila noma wena ungangayiboni uyabona mina hayi bazalwane ngiyazi ukuthi iyaphila ukuba iphili ngaba simanga la uthi Samson uyabona sengiyasho akubhalwanga eBhayibhelini kusho mina ukubuka kwami cishe wabala mhlawumbe ezinye ongazibala kodwa le esibonayo uthi inkosi ngifuna ukufana labantu ngikhalela into eyodwa angikhaleli izinwele ezisikiwe angikhaleli yonke into ngikhalela amehlo ami haleluya ngesikhathi kwenzeka leyo nto wayengaseyedwa kukhona ababemile bemsiza into eyenza ukuthi bamsize ingoba amehlo akhe ayesenjani haleluya yabona bazalwane yonke into eyenzeka empilweni yakho yonke into eyenzeka empilweni yakho ingakho waze wathi omnye umhlabeleli cishe webona izinto zenzeka wathi bali izibusiso zakho ukuthi aziningi ngizokhathaza lento yodwa ngoba uyibona seyinguzi ingaka phambi kwakho akuqala ubali izibusiso bese uyagcina ngale haleluya uSamson bazalwane wawakhalela amehlo akhe uzothi umbuzo wena namhlanje wena njengoba ula awuyanga ebhisha ngithi awuzikhiphanga ne awuhleli futhi ekhaya nomndeni wakho nipheke ilunch emnandi ula uzokwenzani kunjani ngaphakathi kwelikamoya lakho kwenzakalani mzalwane kunjani uJesu ngabe uyazi ukuthi kwenzakalani empilweni yakho uyambikela noma uyathula uthi uyena ozozibonela lalela ngikutshela eyala kaJesu into ifuna ukuthi wenze njani ukhulume ngoba noJesu naye wenza njani uyakhuluma kuyakhulunywa la and umuntu okuyena osuke nenkinga akaphushwa abanye basemaceleni uyena ozibonayo ukuthi unenkinga ifana nale bazalwane abamekudunyiswa la ungibona ngiphakamisa izandla ngikhale awazi ukuthi impilo ngaphakathi kumina kwenzakalani ngimbona uJesu enjani ngimbona enzani kweyami impilo ngimbona njani le praise le engiyiletha kuyena obazalwane ipraise ayivele nje isukele yabo umfundisi ambulo
kukhona lamalungu lawa alapha ezulwini ayifika athi mebuka uNkulunkulu athi yabona into esibona namhlanje akuyona le kade siyibona mhlambe emva kwehour uNkulunkulu seyenye indlela manje khona la ilevel yakhona ye worship yakhona ifika lana baze bathula imqhele bayibeke phansi futhi ngamanye amazwi uNkulunkulu ukukhazimula kwakhe kwasekwenye level ebaphusha bengatshelwanga umuntu ukuthi ufuna balahle phansi ini imqhele baphushwa indlela uNkulunkulu abambona ngayo so nami uma ngimpraise uNkulunkulu kuze kuvuza amathe kuvuza izinyembezi mzalwane I understand ukuthi mina ngimbona la mina enzani haleluya ngoba kwesinye isikhathi ngithi ngiqala ngithi ngiyamworshipa zivele zonke lezi zinto engidluliseni zona zivele zilandelana vele ngibona ukuthi akekho omunye uNkulunkulu engamnika udumo ngaphandle kwalo haleluya glory to Jesus uyaphila bazalwane uJesu wethu uyaphila uJesu wethu kwathi angibuza ukuthi mhlambe ungasunikezwe iphepha bese unikwa wena ipeni ngoba ezinye izinkolo sonke njengoba sila siyazazi ukuthi sisebenza kanjani ungasunikezwe nje iphepha unikwe ipeni bese kuthiwa qhathanisa obaba ungwabi ngala noma ngumthetho ngiyababona ukuthi noma isina ngalo lethiwe sebengibuka ngamanye amehlo ebazalwane kuthiwa qhathanisa 4 marks qhathanisa lenkolo le yakho nale oyaziyo kodwa ungakholelwa kuyona bese kuthiwa u4 marks so awuqhathanise le oyiphethe obazalwane mhlambe ungagcina ungabhalanga kwalama points awu4 afunwayo sengisho mina mhlambe ngaze ngibhale ama page amaningi ngiveza ukuthi uyabona le yami esakhona isekelo asinakuzanyazanyiswa noma ngathiwa iBhayibheli alisaphathwa kodwa ivalelwe ngaphakathi haleluya ivalelwe ngaphakathi bazalwane ivalelwe ngaphakathi haleluya ingakho ngimzalwane waze wathi uyabona lo mlilo uvutha amalanga bilanga phakathi emthanjeni yami haleluya uyabona lethu inkolo mina sengisho le kaJesu siyivalela ngaphakathi noma ungangibona ngihamba kanje uzuthi siyafana nginika iphepha ngikubhalela sifana asifani uJesu ophila kimi ngiyamazi ukuthi wenzani empilweni yami haleluya ukuba kuthiwa ngimboni ngabe ngikho le ngikhona ngabe futhi nje sengathula nje angisayingeni ngabe sengithi hayike le eyo mama Nkwanyana no mama Gigaba no baba uMbutho aba serious mina haleluya ngoba iyaphila ivalelwe la ivalelwe bazalwane ivalelwa la ngaphakathi kuthini uma ekhona bazalwane ungalenzi iphutha lokuthi noma ngabe yini oyenzayo ungambikeli haleluya amen sisilethiwe ngicela ungivulele iBhayibheli uyazi mayisina angikwazi ukufunda kahle hayi ingakho ngithi angikwazi ukufunda kahle kusho ukuthi ngiyakwazi ukufunda kodwa hayi kahle haleluya Sicela silethe asivulele incwadi kaLuka uLuka chapter 5 amen Sicela asifundele
usuka ku1 kuya verse 1 verse 8 egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ivalelwe bazalwane. Ivalelwa ngaphakathi kuthina. Hallelujah. Ivalelwe. Glory to Jesus. Hallelujah. Luke chapter 5, verses 1 to 8. Amen. Sizofunda ke bangcwele Luke chapter 5. Luke chapter 5 from verse 1 to 8. Kwathi isixuku simbonganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Wayemi ngaselwandle lwaseGenesaretha. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle, abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Esengene komunye wemkhumbi ongoka Simon, wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi, wabafundisa abantu esemkhunjini. Kuthe esegcinile ukukhuluma wathi kuSimoni, qhubekela ekujuleni, nehlise amanetha enu, nibambe. USimoni waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke, asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakukwehlisa amanetha. Sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu, aze aqhabuka amanetha abo. Babaqhweba omana babo abakomunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza-ke bayigcwalisa imikhumbi yomibili, yaze yathi ayizike. Kuthe uSimon Petro ekubona lokho, waziphonsa phansi ngasemadolweni kaJesu wathi, Suka kimi, Nkosi, ngokuba ngingumuntu oyisoni. Amen. Ungubaba wethu, wena wedwa wethembekile. Akekho baba uNkulunkulu omuhle nongafaniswa nawe. Wena ulidwala laphakade, uyinqaba yokulunga, uyisiphephelo sempilo yethu. Baba, ungumqondisi wempilo zethu, ungumeluleki baba wethu namandla. Ngezwi lakho baba wethu ongcwele uyaseluleka, uyasiqondisa, uyasifundisa. Nango ke baba umgcotshwa wakho evumile ukuba isitsha sokudlela wena nasemini, msebenzise moya ngcwele thina babona amandla, silalele bese siyenza. Izwi lakho liphilile linamandla, egameni lika Kristu Jesu. Amen. Hallelujah. So ke indaba yethu la bazalwane esifundile, kunabadobi la. Ngicabanga ukuthi oweyiring leader yakhona uyena lo uPetro. So banquma ukuthi bayodoba. Uma beyodoba akuveli la khona ekuthiwa khona bamazisa uJesu ukuthi mfundisi siyahamba ke manje siyodoba. And itiming yakhona ngesikhathi bedoba abayi kodoba emini. Abayi kodoba emini. Bayodoba ebusuku. And abayi lapha na kodoba, angithi modoba khona le nduku lephathwayo kuthiwa yini, fishing rod le ekudotshwa ngayo. Baphethe amanethi. Shuthi ngamanye amazwi bawufika nje bona baphosa amanethi bese bayahuka noma ngabe yini bese buyela ngakubona. Amen. Ziningi ke izilwane ezilapha ya olwandle njengoba beyodoba.
bahamba ebusuku. Okokuqala abambikela nguJesu. Okwesibili bayodoba ebusuku. Lapha olwandle emanzini. Angazi noma ukhona yini ugesi kuyakhanya yini mu lapha na olwandle. Kodwa sibuka le ukuthi kwakusebusuku. And uma kusebusuku izilwane kakhulu lezi ezilaphana olwandle ezinye zazo ziba active ebusuku. Njoba behamba bayodoba. Kodwa kumnandi ke baze baphume bavele bazophosa amanethi. Lithi iBhayibheli bashikila. Dobela legama esibashikila. Akusho ukuthi uJesu washikila. Ibona bona laba abahamba bengashonga ukuthi bayahamba. Kanti ziyokwenzeka lapha phakathi emanzini uJesu engekho bona beyodoba. Akushiwo ukuthi babeyodoba oshaka. Mabeyodoba vele bafuna ukudla kuyodotsha ofishi. Now uma befika lapha yana bayadoba. Badoba. Ngiyacanga bafe bawaphosa amanethi abuye ngenalutho. Isebusuku bawaphosa. Mhlawumbe bebengaqala ukwenza. Basebevele bejwayela ukuthi badobe ebusuku. Kodwa babuye nazi inhlanzi. Kodwa namhlanje kwashintsha. Badoba. Ngakusasa ekseni babona ukuthi asibambi lutho. Akekho wabatshela ukuthi nina niyabona ukuthi anibambi lutho. Bazibonela bona. Akekho wabatshela. Babona waphela ibona benza njani abadobayo. Badrive ikephe zabo baphinde emuva. Baphinda emuva ofishi abekho ofishi nazo khona kade secimela wavula amehlo. Abekho ofishi. Babonakala. Nazo ngiyabonga ngathi nginyusa ivolume kancane. Ababonwa ofishi. Bahamba. Abakwazi lamanethi lawa ukuthi bawawashelela esikepeni ngoba iphakathi isikephe siyahamba. Kufanele ukuze bawawashe baye lapha osebeni lomfula. Zaduma. Akithi babevele beqale khona baphindela khona ke. Bahambe bengekho bofisha esikepeni baphinda futhi babuya ofisha bekhe esikepeni. Babuya ke manje ngesikhathi beya babe right njoba sebebuya bakhathele bawudaka. Njoba sebebuya ababamba ngalutho bakhathele bawudaka. Wafica lo munye uPetro. Ethi